Siyabonga bazalwane, ngiyanibingelela nonke egameni likaKristu Jesu inkosi yasemazulwini. Amen. Asingene ku chapter 20 wesambulo siphuthume bazalwane, ugcina nje ku verse 15 siyaphuthuma. Asifundeni ke ukuboshwa kukaSathane. Ngizocela ke sishintshana abafundayo. Mamngco ngizocela ufundele iBhayibheli lesiZulu, ungifundele iBhayibheli lesiuna emuva. Ngicela ungifundele iBhayibheli leEnglish. Amen. Siphumuza abanye ake sifundeke bazalwane, yebo. Verse number 1, chapter 20. Funda isihloko sakhona mama. Ukuboshwa kukaSathane. Nayo into ezokwenzeka sekudilwa noSathane ke straight manje. Qhubeka. Verse 1. Ngase ngibona ingelosi yehla ezulwini. Yebo. Esandleni sayo iphethe isihluthulelo sakwalasha. Neketango elikhulu esandleni sayo. English. Verse 1. And I saw an angel come down from heaven. Having the key of the bottomless pit. The bottomless pit. Umgodo ongenamkhawu, umgodo ongenayi end. Nanga isinja mawuphoswe kuwo lokuhambile awugcini. Akukho lapho usufikela kuthina the bottomless pit. The bottomless pit. The bottom ingasithi pulpit. Masithi pulpit sisho ukuthi ubadonsa emgodini because pit usho umgodi. Pulpit ubadonsa, sibadonsa to the bottomless pit. Ngoba abantu kahle kahle bebe ekufeni. Niyayizwa lo? Kodwa makuthiwa ume epulpit it means uzobadonsa. Ovana mfundisa ngabadonsa abanika imishado bephansi. Kodwa akangikho lapho. Yebo? And a great chain in his hand. Great chain in his hand. And chain engazibonakala. Yebo? Verse 2. Verse 2. Yabamba uDrago. Yebo. Inyoka endala. Yebo. Umhlebi noSathane. Yambopha iminyaka eyinkulungwane. Niyamuzwa amagama kaSathane, niyawuzwa uDrago number 1 ungadideke eBhayibheli makhulunywa ngoDrago khulunywa ngoSathane. That number 2 inyoka endala. Why two inyoka endala? Inyoka yase-Eden. Nekumbuka eyadukisa e-Eden. Iyo le. Yebo? Nomhlebi nani noSathane. Niyawuzwa amagama akhe? Yebo, yambopha iminyaka eyinkulungwane. Verse number 3 qhubeka mamngcobo. Yamphonsa kwalasha. Yamvalela phakathi. Yebo. Yavala ngci ngophawu ngaphezulu kwakhe. Ukuzenze njani? Ukuze angabe esazidukisa izizwe. Ize iphele iminyaka eyinkulungwane. Emva kwalokho kumele ukukhululwe okwesikhashana. English. Verse 2. And he laid hold on the dragon, that old serpent. The old serpent. Yebo. Which is the devil. Devil. And Satan. Satan. And bound him 1,000 years. Bound him 1,000 years. Yebo. Verse 3. And cast him up and cast him into the bottomless pit. Bottomless pit, yeah. And shut him up. And set a seal upon him, that he should deceive the nations no more, till the 1,000 years should be fulfilled. Yes. And after that he must be loosed a little season. Lalelani. Now uSathane uyaboshwa. So number 1, uyabothi uNkulunkulu wathi ngiyazi lapho wakhe khona. Uyamazi not uDakamazi. Then uzothuma this angel. The angel bese ifika imbamba ngeke akwazi ukulwa. Ngoba ephelile amandla akhe. Ngoba number 1 ithunywa zakhe false prophets lo sebeshayiwe vele no antichrist. No nesilo sorry. Kodwa yena useyabanjwa yena literally. Akukhulunywa la ngento yokuthi uzothi uzobanjwa ngomkhuleko nje wanhlezi nimbamba ngomthandazo. Awuthi umhlezi umvala kodwa akuya mithi. Amen. Kodwa la uyobanjwa ngqo abanjwe yena enyameni yakhe. Abantu bese thiwa ke aboshwe ngeketanga elikhulu bese fakwa kwi-bottomless pit kulo mgodi. Cabanga nje umgodi okwazi ukuhamba 1,000 years ungafiki phansi. Ngiyayizwa leyo? Ngilalela. Ngoba kuthiwa uyofakwa 1,000 years emgodini ongenamkhawulo. Kusho ukuthi wona ethi ngiyafika ngilutho. And awukwazi ukusebenza uma usemoyeni, usebenza uma usuphansi. Futhi ke into ezodala ngakwazi ukoperate uzobele kweshonile phansi. Engafiki for 1,000 years.
Nami nawucabanga umhlaba abazalwane ingakho ofakazi baJehova bathi ingane yobidlala nenyoka ngaleso sikhathi. Bathi kube siliyobuyela back to the grass. Bathi akikho into yobidlenye ngoba zadlana izinto ngenxa yesono. Bathi sono sobe singekho, bathi sobe sihleli sidla amaphula amakhulu bayigeda lapho nje ufakazi. Kodwa baqinisile isono sobe singekho. Akekho ukubulala okunye lapho, akukho ngoba phela umdukiso kade edukisa umhleli noSathane uboshiwe. Mazwa mnandi umhlaba kulo 1000 years. Engekho. Bazalwane, ngathi ngahlabeleni ingoma ethi how great thou art. Yazi bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyobe mkhulu, amandla akhe siwabona. Eboshiwe umcindezeli wabazalwane. Amen. Eboshiwe for 1000 years. 1000 years right thina sinoJesu ngala yena uboshiwe ngala. Boshiwe yena. Ibanjiwe nje indaba yakhe. Nangacala ngakho ngisho umcabango omube engqondweni yomuntu ngoba yonke ivela kuyena. Nego ayikho into yomimbi la. Uboshiwe kuthiwa kodwa kuzofanele bese phinde futhi ededela isikhashana ngoba emhlabeni kuyobe kunezizwe ezimbili la. Njengoba kulo usho ukuthi azoloku encipha amalo kuze kusale uMagogo noAgogo izona zizwe ezizosala eziwu2 lezi. Izona abantu bazosikoba khumbula laba abafile kuzobe kuyinduna namakhosi nani yayibona. So bekusela abantu bezilawula abantu bengasalawulwa umuntu befile president befile amakhosi ufile abantu abakhulu basala abantu bezilawula. Kodwa ilalele kuzoyizwa ke siqhubeka nayo manje ya. Ubani ufunda ukuvuka kusho ukuthi makukhona ukuvuka kokuqala kukhona nokuvuka kwesibili. Qhubeka. Ukubusa iminyaka eyinkulungwane. Busa kweminyaka eyinkulungwane yebo. Verse 4. Ngase ngibona izihlalo zobukhosi. Yebo. Bahlala kuzo. Yebo. Banikwa amandla. Kwazi kwamnandi yebo. Ngabona imphefumulo yalabo ababenqunywe amakhanda ngenxa yobufakazi ngoJesu. Bakhona abasazonqunywa amakhanda. Bakhona sebanqunywa bakhona abasazonqunywa. Yebo. Nangenxa yezwi likaNkulunkulu. Nangenxa yezwi likaNkulunkulu yebo. Yebo bazalwane niyeza ukuthi abantu bazonqunywa amakhanda ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Imani bazalwane why benganqunywa bo? Why they must celebrate? Maybe come to the town to a man of God. I man of God I call a fellow man and I come. Mina nje khona indawo ngathi mangifika ngishawe ngamatshe ngenxa yezwi likaNkulunkulu ngoba mawungalishintshanga awubi nabangani. Amen. Kodwa mhla walishintsha kuba abangani besondela wena niyaqala nibe big 3 ukube nje mina nobaba Manculu bambethi i-big 3 sabangani sokocho. Fanele ngelilanga ngibajikele kwabona obambethwe nobaba Manculu bathi besathi besithatha lento yenziwe kanje ayikho ezwini ayingenziwe. Bathi umuntu njani kanti yizwi likaNkulunkulu. Ngelilanga sithi ngibedwe ingane yakhe iyoshada ake uhambe ifake esaluni yakho yathi kuphi lo kwezwini kusho umbethu sijikelana ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Uyabona bazali izwi kuhle uthandelwe iqiniso kunokuthandelwa amanga. Ngoba uma abantu bekuthandela amanga izulu liyakuzonda ngakuthaya. Kodwa ngiyalithanda iqiniso angikaze ngilibone lilahle umuntu. Noma ungafa ufele eqinisweni liyokuvusa iqiniso. Amen. Amen. Niyayizwa? Iphinde mamngoba uqhubeke nayo leyo ndaba. Yo, imnandi. Abangakhulekanga nalapho abangakhulekanga kuso isilo nasemfanekisweni waso. Yilabo abangakhulekanga esilweni laba bawobebela. Yebo qhubeka. Nabangayamukelanga uphawu lwaso. Abangayamukelanga chip 6 ne microchip ya. Nasezandleni zabo yebo qhubeka. Baphila babusa noKristu iminyaka ezinkulungwane. Buka nje ukuthi uJesu ayifuni kanjani idisorder. Niyabona ukuthi he is a God of order. Bukani kuyi 1000 year reign lapho lezobe kusa khona lebandla lalela uSathane uzobeke. Why? uJesu afuni masisihleli naye siloku esikhathazeka. Ake ngicabangele ungasamthandazi usuhlezi naye. Khona ingoma ethi ngiyobanjani sesihleli naye siwabona amacebesakhe yobanjani sesihlezi naye siwabona amacebesakhe ayebizwa amagama Abela ngiyoli
ebizwa amagama bangcwele namela ngiyoni kuyo banja sesiwabo amanje besanje uthi uPaulos chapter 15 verse 51 ka Corinthians uthi izwani ngimtshela imfihlakalo asiyukulala sonke kodwa siyokuqulwa sonke uthi ngephimbo lengelosi uthi nje ngesecond siyokuqulwa sifane naye bazalwane akakabonakala esiyoba yikho kodwa ubengavela singafana naye alonke sobe sifana naye kulaba kumbe sobe sifana naye into yokuhlukile nje amanxeba kuyena ukuthi wobe namanxeba ezandleni amen stand naye bazalwane ku 1000 year reign sibusa ucabanga usubusa wena njoba umanje usabanjwe inhlupheko wobubusa phezulu wathi uba umuntu utyana ngisho ucabanga ubanana uvalube khona into ecabanga ubanuyizwe sikhona amen wobubusa ayikho uhlobo lemoto okungenalo kumoya ngoba umoya phela ayikho into okungenayo ayikho ama limitations okwamanje usavalele emnyango kanje uvala umnyango phela bazalwane imizimba lesisongena kuyona mama ukwazi ukuphuma kanje kuvaliwe uphuma ubonakala usungale imizimba eglorified imizimba engalimithwa amen into esifuna sethe ukuthi uzibone usukhona anicabanga lento maselengena ama limitations okwamanje ukhipha imali akho mali mina mofuna ukwenza into wobunako konke ucelile mamzokuyisidudla sakamoya unako amen akwazi lapho ukuyichaza bazalwane bakhona mhlawumbe abayichaza noma mhlawumbe loyichaza mina kodwa mina ngizama ukuchaza ukuthi ayikho into okungenayo siyishape efanayo awukho bekuthiwa nasi isidudla sakamoya no sobe sifana awucabanga sesifana endilalelake njengoba sifana nje akekho wesilisa nowesifazane ngaleso sikhathi kobe kunjalo so besifana nje ngengelo sezibona ngevuma ukubona ukuthi awuziyami kakhulu ukhiswa semhlabeni no ngoba ngekho nje ngoba phela leyo sexual desire into yakhiwa akuyona into yeplan kaNkulunkulu yaphakathi amen umzimba lo sobe sukhumulile ngisho nangisondana kanjani nakuye ngaxolela yoyiphele yonke lo so besifana awuthi ngitshele naye imhlakalo uyabona nje kwathiwa sibaningi sobe sifana nehlabathi zolwandle kodwa sonke sobe simbona ngendlela efanayo uJesu ngisho ngathiwa manje ngokusemuva kulayini kodwa umbone phambi kwamehlo akho akekho kuzothiwa nanto seduze kwakhe cha so wonke umuntu obembona eseduze kanje nalo wathi uyambheka ambone eseduze imfihlakalo amen ngoba umoya akekho osemva komunye akekho omdala kunomunye akekho omkhulu kunomunye amen buka ngoba mesibiza mamzokuthiwa wothi well done good athi good servant akasho ukuthi good bishop akekho umuntu ofika netitle lapha ngeke nje mase sibizwa kuthiwe sesicela umfundisi umanzi no ngeke kusho njalo kodwa son servant osonke lesisebenzi sihleli naye ku 1000 isona sikho ukugula kukho bazane yazi ngoba sisebekuwe ekhaya lami amen abalamba basomi amen awucabange lo mzuzu ngicela ududuzwe lo mzuzu namhlanje uyiduduze phelele ukuthi khona siyabona ukuphelele onabo bonke zonke into ade zikuharisha zonke ezingekho ngoba kuphela trauma ngoba kuphela stress hleli naye ungasamthandazi okwamanje sisamfuna nje base uyiprayer garden nje kusasa siyomfuna sobe singamfuni sobe sihleli naye usukwazi nokuxoxa bambe hawu kodwa Jesu into yakho ngayizwa ngisambe ngabekezela ngambe mhlatshwa ameva uthuka abantu ngenxa yakho hawu ngiyajabula ukubona ekududuze kumbambatha for 1000 yes hlezi naye amen oh hayi leso sikhathi simnandi qhubeka mamnco bese yafunda umntami yebo abafileyo ababesele abavukanga kwaze kwaphela iminyaka eyinkulungwane kwaze kwaphela iminyaka niyayizwa lona abafile niyayibona ukuthi disorder obingekho laba abafile nje bazobehleli kanjani yithi ngimhlebele mhlambe into echaza kahle uma uJesu kuya kwi-rapture bezolanda ibandla ngeke bavuka abantu emathuneni bazoqhubeka balale
abakade bengakholwa. Kuzovuka thina besikholwa esileli emathambethe ebhala Jesus. Amathambethe abhala uzothi mevela sivuke thina. Niyazi bazalwane, ngithile so abakade bebhangile bedlala. Niyazi bazalwane, ezalapha nje enkontweni ngeke sivuke zalapha. Lezi zikhonza lapha kamkhonto ngeke sivuke. Lezi eyiwasho ngeke sivuke. Amen. No mama kade begaya imbiza zokhipha izingane, no nesade behushulisa izingane ezibhedlela ngeke bavuke la. Mhlawumbe ngitshela abazalwane ukuthi khona imisebenzi efuna ungayamukeli umzalwane. Uncamela ukuyohlupheka. Hayi ithi ngishumayeza mhlamba nazi. Lithi iBhayibheli mama uzoba uMose esekhulile. Awuthi ngimphindela ngizwanga. uMoses esekhulile kuthiwa wanqaba ukubizwa ngengane endodakazi kaFaro. Ona lo ngubethanda ngoba phela yekade umthole emanzini yamkhulisa uyamcelela ubisi likwamawayo ingazi. Wancela kakhulu into kimbiza kodwa kuthiwa wathi besekhulile ngoba khona izinto efuna ukuthi masukhulile umzalwane uyinqabe. Uthi nje ngakho kulungile ngakwenza ngingakazi sengiyazi manje. Angikwenzi. Amen. Kuthiwa sekhulile wanqaba ukubizwa ngendodakazi kaFaro. Kuthiwa wancamela ukuyohlupheka nabantwana bakaNkulunkulu behlanu. Amen. Kuyoba njalo ke la. Sihleli naye sekumnandi. Lalela abavuki ke laba bayaqhubeka bayalala emathuneni. Nalawa ke bafile ke balele. Disorder uNkulunkulu ayithandi. Sibusa nje ukuba kukho. Asilosikuzana nobubi. Qhubeka. Verse 6. Okay, ngicela kufundelwe English mhlambe ukuze siwasheshise lama verse. Yes? Verse 4. Yebo. And I saw thrones, and they sat upon them, and judgment was given unto them. And I saw the souls of them that were beheaded for the witness of Jesus, and for the word of God, Yes. and which had not worshipped the beast, neither his image, Yeah. neither had received his mark upon their foreheads or in their hands, and they lived and reigned with Christ 1,000 years. Lalelan. Yes. Verse Yes. 5. But the rest of the dead lived not again until the 1,000 years were finished. Niyabona ukuthi laba bayahlulelwa la ibandla kodwa lihlulelwa ukuyiswa esihogweni. Lihlulelwa ngokwemisebenzi ukuthi okay ngembede ngabe ukuthi uqhubeka ushumayela. Washumayela into wawushumayelela kahle kahle kwakuyisiso. Washumayela lonke ivangeli kodwa into wawuyithandile imali. Njengoba uyasikhumbula washumayela impela kodwa umfazi wawungamthandi njengalokhu uzithanda. Manje washumayela kodwa uyakhumbula yini? Ngikuthuma ngithi nikeza nawe umuntu 50 rand wathola ngekunika umuntu ohluphekayo imali yakho. Ngekunika iParables yodliphu. Ngikhumbula lo so izinto esobe sikhunjuzwa kodwa singeke sikhunjuzele ukuyisa esihogweni. Ngoba ingane mayenza iphutha abazalwane. Ingane mayenza iphutha wena mzali uyayitshela ungaphindi ulenze kodwa uyilahlele leyo phutha. Amen. Khona izinto uNkulunkulu ayozovaluka ngokomusa wakhe. Niyezwa bazalwane? Hayi ngoba nakuzizimbi kangakho. Ingakho iBhayibheli lithi khona isono sokufa nesono sokungafi. Khona isono esibulalayo nesingabulala. Khona izinto ezincane ezofika zithi mayifakwa emlilweni zithestwa by fire ezimisebenzi yethu ziphume ezinye zishila athi uJesu. It was just a waste of time. Kodwa at least nawo ungcono wakho. Amen. Niyayizwa yonke? Exactly. Asiqhubeke siqede. Yeah. Ubani ofundayo? Mamncebo 6. English kusafunda This is the first resurrection. Okay, yeah, mamncebo. Verse 6. Verse 6. Ubusisiwe futhi ungcwele onesabelo ekuvukeni kokuqala. Hawu Nkosi yami bazalwane, ngiyanicela nize ningasali ekuvukeni kokuqala. Baba manje, masivalelisana babumbethu, kufanele sithi njalo masivalelisana. Sobonana baba kusasa, uma inkosi ingakaphezulu andibakhe. Fanele nomfazi wakho ngoba ulala uthombo bakho, ngike lala uthombo kuphula ubodwa noma noma. Hayi, lala uthombo ongafani, fanele umtshele ukuthi uzungasali. Friend wami, sithando sami ungasali ekuvukeni kokuqala. Ebazalwane kunamandla ukuvuka kokuqala. Mawuvuka ekuvukeni kokuqala ukufa kwesibili ngeke kufice. Kodwa uvuki ohluleka ukuvuka kwi-first resurrection kuzomfica ukufa. Niyayizwa into engisho khona umuntu ozalwa la amukela uJesu aphila insindiso injobe injalo afe uzovuka ekuvukeni kokuqala. Kodwa khona ozalwa yazidlela uphuthu njalo umngqusho abafe amva kwaloko mase sivuka bekavuke. Amen. Uzozafica ukufa
kwesibili. Ukufa kwesibili kuzoba namandla, ukufa kwesihoko lokho kahle kahle. So ngiyanicela bazalwane, noma unanhliziyo embi, hamba uyilungisa inhliziyo yakho. Abanenhliziyo embi ngeke bavuke ekuvukeni kokuqala. Qhubeka. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla. Kulabo ukufa kwesibili akunawo amandla, yes. Kodwa bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu nabakaKristu. Babuse kanye naye iminyaka eyinkulungwane. English, siqede. Verse 6. Yes. Blessed and holy is he that hath part in the first resurrection. First resurrection, yes. On such the second death hath no power. Yebo. But they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him 1,000 years. Shall reign with him 1,000 years. Yebo mamncebo. Ukukhululwa kukaSathane ejele. Nokuphonswa kwakhe emlilweni. Hey, nazi indaba ezimhlungu kulo mfowethu. Hey, lo mfowethu uyeyisana and oshawa la. Lo kwaku brother wethu phela bazalwane. Wakungenwa wavumela ipride yobuhle bakhe. Hey, ubuhle esontweni. Webazalwane, ngiye ngisho noma kuthiwa kuyangami nginithungela amarokho afanayo, kuthiwa yini lento Nkosi yami. Nginithungela ama-brows afanayo. Nginithungela ingubo engathi izayoni. Nginithungele incwazi efanayo ukuze angabikho ngcono kulo. Unyaka engayifundi lento yomuntu ongcono. Bazalwane ngifuna ngibulala nje mengabona umuntu esezenza ukuthi ungcono, ungibulala endlela engazayibona. Amen. Uzothi mhla ubona ingubo yakhe sigqokwe umammanci ungaphindi uyigqoke. Hayi sesihamba wena. Ngiyafunza ukufana nawe. Awufundi, futhi awuyezwini laso sifana khona. Uzofika ube nenkinga lapho. Ngoba ufana. Amen. Wena umuntu engithungisa kuyena usegama lakhe. Kodwa mhlaba abe nomona bambuze maye ngathi lento egqokile umthungisi uthungisa. Wena umthola atholakala unama ufuna ukugqoka yedwa nje. Uthathe ezulini kanye nathi ngoba bazalwane, ubothe umuntu kumele uncoma ngento egqokile ngiyafisa kakhulu kwefemales. Bekuncoma, awuyazi yayiphi ijacket yakho baba. Ngiyazi ukuthi wena hayi itholakala lapha futhi ngiyithole ngichip imali engaka. Ungisizile mangiyithanda nami ukuyigqoka nje ngawo ngizoyigqoka. Futhi mase ngigqokile uzonginyoma. Ungathi hey hayi ayikufanele njengaleya. Hey abantu ababona kahle bafana. Ebukhulu uTona, khona abantu abanobona kahle. Umzalwane ongafunde lalela futhi ubone umzalwane egxeka kakhulu unamanga umdlisa ngamabayini. Futhi wena ukuthi bezibona ukuthi yo yasala Jesu. Yasala umama usibani bani imme kahle kakhulu le ngubo kunami. Ncoma. Amen. Yazi umzalwane mawuncoma omunye bazana niyazi njengoba nilani yakho. Niyanqenana ngazi ngathi ngesixhosa. Kodwa nawo lento yokunqenana ngiyanqena Nkosi yami mama umelo. Ngibuka ehlezi ethu ngathi umama nje uStreet engiyanqena. Kodwa mhla weza kumama uMbethu wafika ncoma icathulo zakho wathi mama uMbethu lezi zinto icathulo uyifake ngesonto. Yo avanathi awuyazi ngazithenga zu2 nganganaki imali engafani inhlobo efanayo but ayifani ngekhala. Ngeke uqokusize ukuthi uqokusike sathi ayingizokunikeza zona. Ngobani ukwazi ukuyongcoma usuthole okwakho. Kodwa umuntu onomona ongafuni ukuncoma omunye umuntu. Ubomncoma ngishade phethe uhlelo ngisho uzwithi ubhimbile. Ungayi ngokubhimba kwakhe. Ufike nje umncoma uthi ayewasiphathela uyamkhuthaza. Hayi kade phethe uhlelo mase niphuma. Amen. Bimba. Bendo angila basazwana bakhuleka nje babhimba. Sokunika nawe. Wonke inyanga uphethula la ngabasekhulu. Ngoba unomona. Yabazani umona yifa leziwula. Ngitshela iqiniso. Yazi bazane mina ngithi ngitshela. Kukhona into nje engazifundisa noma mgcobo yamngena ngazi yamngena kanjani ukuthi kube yakhe. Kwethiwa phela mase ngishadile ngiyathelelana ngomoya. Lalelani bazalwane ngikhuluma iqiniso. Ave ngikwazi ukubona umuntu ongcono kunami mina. Ngiyacela nami ngifundise lo nezo. Mambasi ave ngikwazi ukubona umuntu ongcono kunami. Uyazi lize ngimtshele futhi. Amen. Angingaso nje isikwele. Kufana nomuntu ohamba ngemoto enhle kuneyami ngiyancoma. Ngisho ukuthi uyazi ayinhle. Futhi imfanele. Ahlamba athi uma mngcoba ngidudu imoto abandla shemse yangiduduza athi hayi nawo zwithola ngamanga. Uma mzoboke siyamngena ucoma ngisho besifana
besifazane athi yo yazi wama kahle lo sisi uyazi nje angilingwa ngosisi ngithi mina ukudlula wena yini yabo ngisho mbona ukuthi uqinisile ukasho kodwa uzayile endayenza ngiyenza nje ngitshe serious yabazalwana ngiyabuza namhlanje ukuthi ngabuza isoka lamanyala enkangeni lisemotini ethanda amantombazana Njalo wami lokukhula ngisasamba nabo kwakume ngithi awungitshele futhi usuwayithola into awuyifuna kubantu besifazane wathi cha mama kuza nje amadoda nabo umkhulu Tolo 80 something years ngimbuza mkhulu Tolo seyokwaqala uzwana nje besifazane usuwayithola into awuyifuna uzothi cha ngoba asiyazi uyifuna uzufe kuza basoka abanyala khona safa semathuleni abazayithole abekho nomzimbo igolide wonke ubona hayi utholile wazama igolide hayi utholile hayi namanga nalo shade naye kwelixabane okuthi awakayithole lento ayifuna phela uyamthanda uhlaliswa uthando sonke mina ngivane ngawafuna amanga so bamngcobo kuvana ncome kathi iwazwama kahle sisiyamfanele ingubo yakhe ngithi ke mina ngiyamduduza mase ngithi naye ngizokuthengela nawe athi phela mina ngeke ngime njengaye si honest into nje bayisihlula thina iyasihlula noma ingafani nasifana amen ngisho mbona insizwa nje lapha ku TV ngisho mina ngithi ngitshelene ngithi mina uyabona ke mangathiwa ngishape njengalo wabhuti loya athele ngithi no uzoshada nami athela we ayisengijayele lomkhaba wakho yazi bazalwane athi ngiyakuthanda ngoba ngibona siyamcela nje amen bazalwane yebo mama alimfiki lelo thuba imana sebe madoda falana amadlela imani webo mama ubaba my phokile noma niphokile ungazi ukuthi badabusi haleluya amen ukuthi labe hlabo vuka ngakade kutheni uthi uyalibona ikhanda hayi phela bazana hayi ukuthi manishadile ngibonani siyabonana kuyibona nje ukuthi kuyabekezelela abantu amen serious amen serious ukusho futhi ngathi wazifundisela ukuthi imali okuza abanye ngoba mshada lo akusezwana hayi ngeke ithi ngamanye amazwi uthando liyabekezela yabazalwane ikhona into engimfundisayo ukuthi asishadile ngoba uthole lento wawuyifuna ushade ngoba naku ngenxa kaKristu nokumthanda umuntu uthando lusitha thina into esingayiboni imbi kumuntu wakho khona nje amadoda obona ukuthi hayi ifinqo iwisa impela iwisa ikhadi iwisa impela ifinqo into ongayazi kodwa uthola umama umthanda kunjalo yazi isho ukuthini lento noJesu ukusithanda njengoba uJesu akasibukeli kwizici zethu ngiyayiphinda lento kakhulu women bazalwane bantu besifazane angiyamcela ake nibekezelelane endlini kaNkulunkulu nithandane endlini kaNkulunkulu mncoko umuntu ngishiki ngamnile kahle umncoko awazi mhlawumbe iyona yokugcina naye uvale ukuthi hey mama hayi ngeke hayi kanti sibuka noma ubani hayi awukwazi ukuhlanganisa amakhalazi uvale ugqoke ngathi uyohlanga utshela umzalwane njalo kanjalo athula umzalwane ukuthi hayi Nkosi yami hayi ngeke ngilungele baba ahambe nathi simadoda kade qeda ukushumayela inkululeko noma nangosabela siyakithi siyabakhulisa labantwana siyabagroom bekezelani inkonzo ayizokuhlezi ivutha njalo so ke kusuka umusabela athi yabazana hayi ngiyasaba mina kuma phambi kwenu kodwa abazana sasivula lapha uJeremia yabazana uthi kumina lento ithi nithi nisathi niyalalela athi ngiyabonga abazalwane hlale phansi sengisinina wewe ubemshumayekisela asabathi umpostoli yena asekhona yenze njani lengane ngoba ngifuna ikhulu amen ngimoshe ngiyanisa mama Nkosi yami mama athi mama angisazi ukuthi bengisukelana eShepstone ngimoshe imali yami ngizolala lisalele dlala hoyibo wemzalwane ufuna kube ba nami ngeke ngiyime zonke insuku ziyaphela inhlamvu faka kuwe ngiyolanda ezinye kuthini asibekezelelane endlini indaba uma mhlawumbe bengaqaliki iculo ngezwi lakho olizwayo ukuthi lishilo uvale umlekelele ngaleli lakho ke lihle njengelengilosi okunalokho uyamyeka lize lisho izwi lakhe lishe valo usuyomhleba
ave ethanda ukuqala amaculo lezeshini angazi wayingena kulezi kodwa izinto ezilimazayo endlini kaNkulunkulu amen zizwe nje mawulimaza abazalwane zizwe mina ngiyakwazi ukuzizwa ngoba kumbethu bayazi uba kumbethu sikhulumile asilimazani-ke ngoba kumbethu hayi kodwa uyazi ngoba kumanzi ukubiza uba kumanzi ngicela sihlale phansi uyabona ngizwile ukuthi hayi ngikhulume ngexa belithukuthele yayizwa leyo aphile ubaba kumanzi kunokuthi ahambe ngesinye isithombe la amen kunjalo nje bazalwane amen hayi sibuyeleni esambulweni sisiqede nceseni bazalwane nginendaba phela mina ukuthi sifane endlini kaNkulunkulu amen Amen. ubani ufunda aqhubeka verse 7. Ukukhululwa kukaSathane ejele nokuphonsa kwakhe emlilweni. Verse 7. yebo Kuyakuthi lapho isiphelile iminyaka eyinkulungwane. Isiphelile iminyaka eyinkulungwane ya. uSathane akhululwe ejele akulo. Akhululwe ejele akulo yebo uyaphuma ke manje ya. Uyakuphuma ayodukisa izizwe emagumbini amane omhlaba. Iziphi lezo zizwe? Ugogi noMagogi. Ugogi noMagogi yes. Uyakuziqoqa ukuba ziyokulwa. Uyoyiqoqa ukuthi ziyokulwa ya. Ziyakuba ngangezihlabathi zolwandle. Uyabona seziningi lezizwe futhi. Phela u1000 years lo abantu bandile futhi. Qhubeka. Verse 9. Zase zikhuphukela phezulu kobubanzi bomhlaba. Ya. Zazungeza inkambu labangcwele nomuzi othandiweyo. Zazozungeza lekambu labangcwele nomuzi othandiweyo. Angithi Jerusalem elisha manje naselakhiwe kabusha. Noma umuzi ongcwele emhlabeni uJesu uyabusa lapha nebandla umuzi usuwakhiwe kabusha then thiwa bayozungeza ikambu ke labangcwele la khona kuyobe kuhleli khona eJerusalem bozungeza bezama ukuzolwa yaqhubeka uSathane njalo sefaka lento uthi ayenziwe ya kwasekwehla umlilo uvela ezulwini awukwehla umlilo ya wazidla waziqela hayi yena bayofaka abhlungu wathi uNkulunkulu ngiyasabhubhisa nje ngomlilo laba kodwa uyobadla ngawo umlilo la. Okay, wabhubhisa ngamanzi ngalesa sikhathi Sodom walishanga labo uzobashaya futhi. Iyaqhubeka. uSathane owazidukisa waphonswa echibini lomlilo nesibabuli. Yazi ukuthi niyasazi isibabuli? Umlilo nesibabuli. Isibabuli sishisa ngaphezulu komlilo. Ukushisa umlilo uyashisa but isibabuli kuthiwa sikwazi ukuxebula inyama kusala ithambo same time nethambo likhuvuzeke liphele sidla ithambo isibabuli sikwazi ukudla insimbi incibilike insimbi so makuthiwa umlilo nesibabuli it means kushisa endlela emangalisayo ngiyabadabukela laba abadayisa amafutha ngiyabadabukela qhubeka lapho kukhona isilo nomprofeti wamanga uyezwa ukuthi bafakwe phi kanti laba bhemu bahleli la qhubeka kulapho beyakuhlushwa khona imini nobusuku kuze kube phakade naphakade uyabona lento ethi kuzobe phakathi napha ozoyizwa kwi-English funda mntanami lawa amavesi verse 7 And when the 1,000 years are expired yeah Satan shall be loosed out of his prison shall be loosed aphume yebo verse 8 and shall go out to deceive the nations which are in the four quarters of the earth yes Gog and Magog. Gog and Magog, yes. To gather them together to battle. Yebo. The number of whom is as the sand of the sea. Baningi kakhulu ya. Verse 9. And they went up on the breadth of the earth. Yebo. And compassed the camp of the saints about. Bazungeza ikambi yebo qhubeka. And the beloved city. And fire came down from God out of heaven. Yes. And devoured them. Yes. Verse 10. And the devil that deceived them was cast into the lake of fire and brimstone. Yes, the lake of fire. The lake of fire is hoko kusho ukuthi ke wothathwa ke manje esuka ngala sezofakwa ke kwisihoko which is the final termination. Akuthathwe no false prophet no nesilo uantichrist bayofakwa ke manje bonke la. Bafakwe la sekuyaqedwa akasekho sesejele manje sebeyofakwa kwinguna phakade lapho ngizolichaza legama elithi inguna phakade qhubeka where the beast and the false prophet are and shall be tormented day and night forever and ever. Niyabona ukuthi kwakwamanga la washiwo laba ilolahlelo lenkonzo lithi babuye baphume badla ilonda zabo
kwakushiwo njalo phela khona nabantu abathi babonana nenkosi bathi babantu babuye baphume esihogweni baphunyuzwe badla ilonda zabo ayikho le nto kuthiwa shall be tormented day and night bayobe behlushwa imini nobusuku kuthiwa inguna phakade legama ethi inguna phakade lisho ukuthi you will always dying uzobufa you will never come to a final death awufinyeleli lapho usufe ngokuphelele usuphelile no uhlezi ufa angazibekela nje izona uyabona wabuzwa umuntu esefisa ukuvuma zonke izono leyo nhlungu nokusha ibohleze beyizwa day and night akukho la kuthiwa ku day baphumula no akukho la kuthiwa ku night babuye baphunyuzwa bafa beloke befa abafinyelele ekufeni kwangempela noma kokuphela ngoba ukufa ukuphela kodwa bona bafinyelele ekupheleni bafa njalo and uNkulunkulu uyayivala ke le chapter uyoyivala ikhohlwe ukuze angabadabukeli kuphele ngalo uphinde verse 10 ntana mabuzwa and the devil that deceiveth them was cast into the lake of fire and brimstone where the beast and the false prophet are and shall be tormented day and night forever and ever. Siyabonga naku ukwahlulelwa kokugcina funda mamncebo ya ukwahlulelwa kokugcina yes verse 11 ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohleli kuso obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba usemandleni akhe ke manje amanga lisaqhubeka akwatholelwa ndawo akutholelwanga indawo yaqhubeka ngabona abafileyo abadala nabancane ukuvuka kwesibili ke lokho bazalwane bemi phambi kwesihlalo sobukhosi yebo abakhulu nabancane uyabona ayikho umuntu ozongami la abakhulu nabancane ngeke ingane emabumbethi ithi ngiyomelwa uma ukumela lemhlabeni ngale bobezimele khona ingoma ethi umuntu ngamunye uyozimela ngaphambi kwaJehova silindele izulu elisha hey bazalwane niyazi le ngoma ithi silindele izulu elinjani elisha amen ngaphesheya kwale mimoya silindele izulu ma ngisho wonke umuntu uyozimela ngaphambi kwaJehova silindele izulu ngaphesheya kwale mimoya silindele ngisho wonke umuntu uyozimela ngaphambi kwaJehova silindele bayobe bemile abakhulu nabancane abakhululekileyo nabaphofu abayigcila nabakhululekile bobemile phambi kwesihlalo lesihlalo God the Father bayobe bemile beme phambi kwamandla akhe njengoba enjalo amen yes qhubeka kwase kuvulwa izincwadi zavulwa izincwadi ya nenye incwadi yavulwa khona enye la okuyincwadi yokuphila enye incwadi yokuphila abafileyo bahlulelwa ngalokho okwakulotshwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo abafileyo laba babesebefileke basebehlulelwa ke ngokubhaliwe njengokwemisebenzi yabo ngangabuza iquestion ke ngifundisa le ncwadi sengifike le chapter bathi mamani laba babehambele ngalizwanga ivangeli bona benziwa njani ngoba khona abahamba bengalizwanga bona abangalizwanga ivangeli lithi iBhayibheli bohlulelwa ngokwemisebenzi yabo nakho ngokwekulotshiwe encwadini njengemisebenzi yabo ngiyangasenga ke manje ngenza uphendulele bahlulelwa ngokulotshiwe encwadini njengemisebenzi yabo abahlulelwanga ukuthi abakholwanga uJesu bahlulelwa ngokulotshiwe njengemisebenzi yabo it means imisebenzi yokushila lotho you understand uma uthi uShaka Zulu azange azalithola ngempela ivangeli mawuthi alithola ngempela uyohlulelwa ngokulotshiwe wayenjani kubantu wayephana yini wayekwazi leyo nto awuzushinga yezwe leyo nto ukuphana kuthi umuntu lokho amen ukuthi umuntu behlupheka bambethe uthi ngamanje nami ngilale ngadlile naye akalale edlile namhlanje
Niyayizwa nishintshane ngendlala. Wakunjani kubantu? Bayahlulelwa manje. Basho kahle bathi asikholwanga thina sazi kwaJesu kodwa khona into ezilotshiwe ngabo. Qhubeka. Verse 13. Nolwandle lwakhipha abafileyo abakulo. Hey Nkosi yami, basazophuma abanye badliwa ama-python wayekathi ubaba usithole badliwa big snakes eyisolwandle kodwa bayophuma. Ilwandle liyobavomita bakhiphe. Bo yabona abangatholwanga khona abangatholwanga ihlobo abangangcwatshwanga abantu abafela olwandle angithi kunjani abakazi bathole namanje. Nazi bengane kuthiwa zikaze zithole abanye balahleka mhla ka-1 akaze bathole. Niyayizwa leyo abanye balahleka umhla ka-31 abanye babe ema-Brian bathi bayokhishwa ngalolu suku beyoma beyoziphendulela. Usuku olubuhlungu kakhulu lolu bazalwane. Mamngcobo iqathile yavesi iphinde verse 13. Nolwandle lwakhipha abafileyo abakulo. Ukufa neHadesi nakho kwakhipha abafileyo. Niyabona ukuthi ihlukanisiwe lento ulwandle likhipha abantu ukufa neHadesi. Ngayichaza le yini ukufa? Zonke ukufa kusho ukuthi ngamazi zonke izifo ekade zigulisa abantu. Uma wabulawa cancer wazi wafa iyokuhlanza cancer. Ngoba uNkulunkulu obafuna abantu bokuze abahluleke. Bese kuthiwa neHadesi yini iHadesi ithuna liyokhipha nabo ekade libagcinile. Akekho zongaphumi la. Nezingane ezahushulwa ziyophuma. Nezingane ezabulawa ngenhloso. Umfana esephikile wathi nami ngiyibulala. Nezalahlwe emigqomeni zafa ziyobe ziphuma. Akekho ngekaphume la. Into eyadalwa uNkulunkulu nje yaba nomphefumulo iyobe iphumile la. Ya, okay, siyabonga ukuze bahlulelwe ngoqhubeka uqedile mamngcobo. Kwaba yilowo nalowo njengomsebenzi yakhe. Okay, ngicela ngifundele uverse number 12 mntanami. Ubuqale ku12 noma 11? 11, yes. Verse 11. Uh-huh. And I saw a great white throne. Great white throne. And him that sat on it. Asifani nesihlalo nalesade singaphezulu niyasibona? Qhubeka. From whose face the earth and the heaven fled away. Yeah. And there was found no place for them. No place for them, yebo. Verse 12. And I saw the dead, small and great. Small and great. Yabo makuthiwa small and great omadiba. Bantu ade bebakhulu beshayela izandla. Akade behamba ngo blue light. Niyavazi labo bantu akade begadwa ngisho bese toilet. Kodwa lithi iBhayibheli bayobhubha njengalawo masimba abo. Job chapter 20 verse 4. Awukwazi lokho ukuthi kowasendulo selokho abantu babekwe emhlabeni ukuthi ukujabula kwababi kufishane nokuthokoza kwabantu abangena uNkulunkulu okuphazima kweso noma ngabe ubukhulu bakhe bukhuphukele ezulwini nekhanda lakhe lifinyelele emafini kodwa uyobhubha kuze kube phakade njengamasimba akhe kusho iBhayibheli. So abantu bayofa babhubhe babulawe. Amen. Bobe bekade bebakhulu niyazazi imoto ezihamba president zibizwa ngani? Wase-America nje lekuthiwa uBiden imoto ehamba ngayo ibizwa ngokuthi beast. Ukufundisana lokho umuntu ofundisa bona. Beast. Zibizwa kanjalo ukuthi izilo. Eyibona abafakazi. Kuthiwa le moto ehamba uBiden kuthiwa ayikho inhlobo yesibhamu nenhlobo yebhomu engayibulala. That's number 1. Number 2, kuthiwa inegazi elimesha igazi lakhe. Lokuthi noma kungenzeka ingozi enjani noma ingawa aphuma igazi ukwazi ukulithatha aphinde azifake igazi. Beast ibizwa ngebeast imoto yakhe. Ngeke uyithenge nje wona noma ngabe nama-million ngeke uyithole. Ibizwa ngebeast sabo president. Kodwa kuthiwa great and small bayobe bemile ziphelile imoto zabo. Notorious B.I.G. base-America, Hollywood. Bonke kuthiwa bayobe bemile. Tupac Shakur abakade bebizwa kuthiwa ufile kuthiwa afanga kuthiwa bonke bayobe bemile. Yebazalwane ngiyatshela nabagadwayo ekuthiwa wenza i-appointment mama ufuna ukumbona kuthiwa wethu umfundisi wabona akafani nongcobo laba benova ngiqhamuke nje kuseduze kuyena abe wenza i-appointment kobe kuphela i-appointment ebile naye benabancane nabakhulu akade beyise emhlabeni kuyobe nabo kuyobe kuphelile akekho umuntu omelwe omunye. Qedela mntanami siqede. And I saw the dead, small and great, stand before God. Stand before God. And the books were opened. The books were open. Yebo. And another book was opened. Yebo. Which is the book of life. The book of life. And the dead were judged out of those things which were written in the books. Yebo. According to
their works. Yes, Nkosi yami. Yep. Verse 13. Verse 13. And the sea gave up the dead which were in it. Were in it. Shuthi libagcinile namanje njengoba bengatholwa kodwa lizobakhipha. Qhubeka. And death and hell delivered up the dead which were in them. Yebo. And they were judged, every man according to their works. According to their works. Akekho kuyothiwa wawenziswa umyeni. Ayike no umuntu obezimelene ekhuluma okwakhe etshela okwakhe. Yeah, qhubeka. Okay, verse 14 mawakhe. Verse 14. Ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili, ichibi lomlilo. Lalelani bazalwane, ukufa, yes, death and Hades. Funda mntana. And death and hell were cast into the lake of fire. Cast to the lake of fire. This is what? This is the second death. The second death. Njalo ngathi makhono okuqala khona nokwesibili. Lalelani. Kusho ukuthi ukufa lokho kubulala abantu kusazothathwa nabo literally thathwa kuyofakwa esikogweni kwakona. Ingakho ke sobe siphila ukufa kunga kodwa ngikhuleka bazalwane. Awuyicabanga impilo yokungaguli, yokungafi. Into ekuthiwa nje ukubi mamkhathamzi yobe ingaphindanga yabonakala makubasi. Kwabona ukufa kuthathwa. Lithi iBhayibheli lesitha sokugcina uNkulunkulu azosinqoba ukufa. Sazomnqoba ukufa noma kwasemkhona ingoma ethi noma ihlobo zifa zisishiya. Niyayazi leyo ngoma? Uyasithembisa sobonana. Amen. Niyayazi uzalwane? Ngasasihlabelela thina sisayizayo ngiyazi ukuthi sisola kanjani. Niyayazi leyo ngoma? Yebazalwane noma ihlobo zifa zisishiya. Thwe uyasithembisa sobonana kweli. Niyayazi? Hallelujah. Noma kubuhlungu izihlobo zethu zifa zisishiya. Uyasithembisa akasoza siyekele. Alibonga malenkosi. Uyasithembisa akasoza. Baba ukufa babumbethu kuyothatha ukufa. Kusho ukuthi ukufa kuyothathwa njengomuntu. Uyabona into ebambekayo le ingathi iBhayibheli lithetha uvuse nabafileyo. Ngoba into ebambekayo le ekuthiwa ukufa. Manje lithi iBhayibheli ngadabu njengabangenalo ithemba. Ngoba yazini ukuthi lo lidokotela malidilizwe sinesakhiwo esivele ezulwini esingagwanga ngezandla. Alibonga igama lenkosi. Awunathi ngishumayeze ebusuku. Akuwe ukuthi mathiwa kukhona indoda ekuthiwa uBenson Idahouse engifunda ngayo kuyo insuku ngibeke imthando wabe ngo-1998 kakhulu ubaba kaBenny Hinn beno TB Joshua enkosini uIdahouse kuthiwa uthi uIdahouse ethole ivesi angazi nokuthiwa lithola kangapi lokuhleli nalo nje kodwa uthi yena ethole ivesi elithi nivuse nabafile uthi wava amasangana ngalolo suku uthi wava bavuka ekuseni wahamba omakhelwane bonke hambe ngokuza ethi ngicela ubuza ukhona umuntu ofile le ekhaya kuthiwe cha waphinda ngeyokubuza athi ukhona yini umuntu ofile la kuthiwe cha uthi wazi bashaya u4 ntamba uthi wathi ngo4 wafika kuthiwa ingane iqeda ukufa wathi yes ngamthola umuntu kwathi uzobenza kwathi ngizomvusa kuthiwa bamhleka wathandaza i-hour lonke kwathi bashaya u10 minutes after i-hour yavuka ingane uthi waqala lapho ukuvusa abantu abafile. Alibonga igama lenkosi. Ngoba ukufa lokusipasina amandla okubamba awubamba kwazalwane ikhona inkonzo kaMfundisi. Ake siphume la siyokubamba ukufa. Kubambe bazalwane ngazi noma niyezwa. Usithole ukuthi wathi ngenila ngasekufike uSathane ethi ngizokulanda NJ. Uthi wanqaba ngoba mama uzophila nawe. Wayethanda enyameni esegula kodwa uthi wanqaba ngoba lethi ivunywa wena. Amen. Ukhali Blake omfundisi wale amusaphila namanje yena wathatha indawo kaJohn D. Lake. Ukhali Blake uthi ngelinye ilanga kwafa ingane yakhe uhlala emzini oyistezi wakho kanje abazalwane banikela bathi ahlalele. Uthi ke bathi esanda ngena kanjani behleli nengane uthi ingane yagula lokho serious. Kwamba oshumayelelo ukuthi izobangcono yava yashona. Uthi bebuya uthi wafika kuyakhalwa kwakhe. Uyabona sekhalwa kuusizi baleka. Lithe iBhayibheli ngadabu njengabangenalo themba. Babaleka abantu abakhala kakhulu. Uthi ukaribheke wabaxoshwa unkosikazi uthi wabona ukuthi uthathi ngiyadlala uthathi ngiyahlela uthi wadonsile nayo ibhande wathi phuma uthi wabadonsa baphuma babaleka wavala zonke izindlu waqeda wathi kufa imina nawo ngoba uyozongena ekamereni wavala
uthi waphuza ukufa wakhuluma uthi for 45 minutes uthi yavuka ingane yathi thank you daddy yathi bese ngihambile ngizwizwi lapho lingibiza ngamenyezwa ngaphezulu kwathi uyabizwa emhlabeni asikwazi ukuthatha umusa ubizwa yilabo abegunya awusilegunya wazana ukuthi alas uthi uPenson Kinda Horse esezohamba emhlabeni kuthiwa wathi ushumayela kwenye indawo America wathi efika khona ezoshumayela kwindawo ekade iqali Azusa Street Revival la kwazalelwe khona indoda ekuthiwa uWilliam Seymour eKentucky kuthiwa wahamba wafika khona eyoba nemvuselelo babumbethi sengiyavala ngikhuluma ngale nto yokufa ukuthi ukufa sinamandla okubamba kuthiwa wafika kuthiwa wathi befika kuleyo ndawo ishumayela ezoba nemvuselelo ya 10 days kuthiwa on the second day wafona kwathi uma wakho useshonile uthi wathi uma ushonile kwathi wayicabanga kubo kude njalo eseNigeria kubo uthi wayicabanga lento kwathiwa sicela ubani ujike ubuye wathi yena no mama akwazi ukufa engikhuluma naye phone nje right kwathi ushonile wathi no akwazi ukufa akubona isikhathi sakhe sokufa akakwazi wathi miyekeni ke ngoze ngibuye kuzombona kuthiwa wathi uzobuye emva wathi nemvuselele ngiqhubayo ya 10 days ngizobuya after 10 days miyekeni nefile bamiyeka bamvalela endlini bakhiya waqhubeka nemvuselelo ezilumayo engaloke futhi meshumayela ntamba bethi ngishonelwe cha wakhuluma izwi njengoba linjalo ephulwisa ishohle enza yonke for 10 days faith is a substance lithi iBhayibheli wahamba wabuya kuthiwa wathi befika ekhaya into afika wayenza waqala endlini kama wakhe efika nalomlilo afika la hayi wena uqala KFC mophumelelo wafika ngokusifusisa phela phuma nasebenze mfa ufike naso kwakho futhi uspread kwakho ingakho lihluphekayo ngishawa umoya necindezeleke emaweni ubusiseka mose sontweni basufika la uqala uthethe sojabulisi lade bengazile nje sontweni bayeke ojabulisi into ofanele uyenze bakufika bivula amakamera uthi lo moya kade usebenza enkonzweni le breakthrough ekade yenzeka labantu abebekhulekele ngingena nalomoya ngiyawuspreada ngegama likathi angiyenzi leyo nto nina ngeke indaweni nanginekonzweni uthi wathi befika fotoka ayiwafuna uthi wangena wambona uma wakhe lele bona athi adalala uthi kodwa impilo yokuqala wayenganika after 10 days uthi kodwa wayeqine ngale ndlela kodwa enganika uthi wafika umtshela kodwa wathi ma vuka ungenzela iti sengibuyile emsebenzini kaNkulunkulu wayongena eshaweni endlini yakho amshiye wabuya wamthethisa wathi ngithe mavuka ukufa kuhlukane nawe vuka ungenzela iti 12 uma wakhe wabuza ukuthi usubuyile indodana wavuka after 10 days efile angikwazi ukukholwa nje amen akodwa singabe raise imali engeke bagcwaba abantu ezobavusa ethi uzokufika bapha abantu abakwazi ukuthi suka ntabo yonqubuleko lwakhe abantu bangikhuluma bazibathi hey ngeke ubaba uzokuva nakhulume ngezinto ezinkulu kakhulu ngikhuluma ngazo ngoba ngiyazifuna ezinkulu futhi ngiyazenza ezinkulu futhi ngisazozenza akunangishiswa abantu ekuzenzeni manje abazalwane awubusi yami uyakule hayi kusemsedlulile emhlabeni hayibo awukuhambe uyotesta le foolishness onayo ufike nje namabomu awungakwenza nabo ande kumbuzisa umamzo yini izoluma ninakumzala nokulela phela kusenkhohliwe leyangane kwabe yakuphonje lengane le enteke la last year hayi mina lithi last year kade seshumayela enteke ingane bazama isifile seyifile udokotela eseshithi ayifile ingane sekwashuthwa zonke into kaChepa inhliziyo yayithuli ifile ingane uyohlinza uma wayakhishwa iyangcwatshwa ingane sekulungiswa nje ngathi mina kuyafika lapha uma wangane enkonzweni lo wafika wabizwa kwathiwa ngemfike engiphathwa yilo mzalwane wakade ngibizile ethi nomprofeti omkhulu umprofeti omkhulu uzofika kuyangikhathi kanti challenge uNkulunkulu nefaith safike sakhuluma nengane eswini sakhuluma nayo ngathi ngabatshela futhi ayizukuvuka manje izovuka masifike esibhedlela sakhuleka amen wahamba umntwana wayesibhedlela kwafika udokotela wamangala ingane ivusiwe mayisivusiwe yaqanjwa ngegama lami namhlanje uzimu usisi igama lawe yalethwa mina wathi wasicela ukuyiqamba ngegama lakho ngoba besifile kodwa siyaphila amen ngoba igama lenkosi enye yale mali naye yayisifile yalethwa sayikhuleka enye engahambi lapha esigumendeni kumboni yayingahambi bazali lo 4 years ingakwazi ukuhamba 4 years sino 4 years sikhulile leyo ngane ayikwazi ukuhamba ithambile ngathi yayithambe ngathi ayinawo amathambo la ngaphansi
Avana umoya ingcwele wathi ilethwa kumina kanje nje. Ngathi mina okay, yayingalethwe kumina, yayilethwe kuNkulunkulu. Amen. Kodwa bona ngoba bebona mina babeyilethe kumina. Ngakhuluma izwi ngathi nje okay ilethwe bathi basho ukuthi angathi okay. Amathambile indawo bathi wona bazi kodwa ithambile. Ngasethi okay. Ngase ngithi lalela ngikhipha leyo ntambo esesinqeni. Iyona le dala ingane nje. Bathi uyibone kanjani? Yakhishwa inamathambo le ntambo ngathi amakhanda enyoka awukhiphe emiyala. Ayiqashula lento ayilahla phansi. Kusuka ngalowo mzuzu ngakhomanda amathamba aqina. Ngakusasa yakuyihamba noma wayidishise lethi. Umntwana wayesangangene einsukwini wayengayazi into ekuthiwa ama-periods. Abantu besifazane wayengawazi wayekhumbula ngakhuleka ngathi nakusuka namhlanje lento ebingenzeki ngangayisho phambi kwabazali bomngcwele ngathi kusuka uthi wathi efike ekhaya wamangala uthi waqala ngalolo suku wawufana nabanye abantu besifazane. Ikhona lento inkinga seyidawuta. Amen. Umkhokheli njengathi ukuthi abeke izandla engaleni ephethwe inhloko esikoleni uzothi ngizohlekwa. Usho njalo ngani umuntu befuna ukusebenza ngayo. Amen. Yabazalwane, lithi iBhayibheli okwamukela umprofeti ngegama lomprofeti uvuza umvuzo, uthola i-reward yalowo mprofeti. Ngeke nikwazi ukuhamba nami uthi xa ngisebenzisa ngisebenzisa. Akuyibuka idrama i-TV lento. Ngizodlula izosala ngani. Kufanele sazi ukuthi ibhola ithoshi lesizoyinikeza abantu. Andibonke amane Nkosi. Amen. Kufanele sazi ukuthi ithoshi lesoyinikeza abantu. Ayibonke amane Nkosi. Amen. Sizoyinika abantu. Sizoyinika ubukhulu